Sanibonani guys, igama ngiqobile ngibathela amazwi lami enimbanga mhla ka-25 June. Hayibo guys, emva kokuthi kudlaleke ividiyo kaYanga Binosomila, bonke abantu bamane nje bakhetha ukuthi bakhiphe amafoni abo ey'khwameni zabo, bafuna nje ukuthi nje bebe nayo ikhophi yale vidiyo emafonini abo. Guys, ukhazini wakhe-ke uMelikhaya, indodana kaNtsiki, imane nje yazama ukuba-block-a. Kwasho khona ukuthi-ke sekunzima vele, abantu baningi laphaya, o-principal nothisha nabo bazama ukuthi hey mani, cimana amafoni. Wabona guys uMelikhaya ukuthi no, into ekumele ayenze ukuthi ahambe yokukhipha amaplagi laphaya e-TV ukuze le video imane inqamuke nje ukudlala. UYanga-ke guys umane nje waphelelwa amandla, wathi waphelelwa amandla guys, bamthatha bamhlalisa phansi. Lapho-ke kumane kwafika ngisho ney'ntatheli-ke sey'loke zimshuthile guys, ziyamshutha. Nangu-ke umngani wakhe uNtswaki ubhizi, yafona ufonela abantu bakaMabandla, uzama phela ukubachazisela ukuthi hey abeze bephuthume bezolanda indodakazi yabo ngoba sekubhedile la kwi-Magic Dance. Lapha kaMabandla-ke guys, emva kokuthi uYanga aye kwi-Magic Dance, nabo basale benza iphathi, baphuza utshwala guys, badansa. Hey wena wabona abantu abadala beshaya ama-get down. Hhayi-ke emva kwe-phone call-ke umane nje uHlathi wathi hayibo kwenzakala ntoni, yazi ngiyabeva bazama ukungixelela something but andibeva mani. Azama ukubuyela back-ke efonini kaNtswaki. Hhayi uNtswaki manje yacima ifoni. Hhayi kuzanywe-ke manje uMelikhaya, noMelikhaya asho ukuthi hhayi wozani phuthumani, khona into eyenzakalile kuYanga, wozani ngokushesha. Amane nje uHlathi engabe esapholisa amaseko, uyena uThulani kanye-ke noXolani baphuma bahamba bashiya-ke laba besifazane ekhaya. Guys, uzamile-ke uNtswaki ukuthi-ke adefende uYanga, esho ukuthi labantu abashuthayo abami ukushutha, akuhlatshwe inkomo lana, intoni ngabo, wayevele beloke beshutha umngani wakhe. Kwafika-ke guys uSomila ethi ufuna ukubona uYanga-ke, bamvimba. Wathi nje uNtswaki, ufuna ukumbona ngobani wena? Wathi awu umuntu wami lo. Awu umuntu wakho ewunesibindi wena, emva kwalento oyenzile kho Yanga wambona wena. Bamvala kanjalo, bambhlokha. Wakhala uSomila-ke guys, kodwa-ke bangavumi ukuthi asondele eduze kaYanga. Kuthemba kwemzuzwana kwafika uHlathi uyafika nje amehlo wonke wakhiphile ubheka ukuthi ngabe ulapho uYanga. Methi uyaqalaza hayibo, uhleli nje kusofa uYanga. Eyi uthe methi uyambona ubaba wakhe uYanga, wamane wagijima wamnika ihagi, wakhala. Hhayi-ke guys, akekho okuxoxile endleleni ukuthi ukhalelani uYanga. Bamthathile bamyisa le kaMabandla. Hawu-ke uThumeka bekade engasakwazi nanokuthi ahlale phansi, ubeloku ezama ukufonela uHlathi, noHlathi akayibambi-ke manje ifoni. Uthe nje sathi usadidekile kwabe ngqongqoza abantu emnyango, wavula isicapha, nangu uHlathi, nangu uThulani, nangu uXolani. Wabuza ukuthi uphi uYanga? Wathi Yanga ngena ntombi. Nangampela uYanga wangena guys, esehamba ngey'nyawo, amaqhoku sewaphethe ngesandla. Wabe ukubona unina kwayimande ekhala ngampela ku-girl. Wathi mama. Hayi uThumeka manje usebuka wonke umuntu endlini ukuthi ingane yami ikhalelani, akekho omtshelayo ukuthi ukhalelani kangaka manje uYanga. Ebehambe kumnandi kuwusuku lwakhe lolu as head girl, efuna ukushiya isigcivizo sokuthi ayi wayewubamba unyaka woqeda as head girl and wenza umsebenzi omuhle. Manje mase sebuye ekhala kanje, hayi khona. Umthathile-ke guys uYanga wamyisa e-bathroom, wageza ugirl, wagqoka igawuni, wagqoka ibhonethi wamuhle, baqede bambeka la kusofa. Kwase kwathiwa chaza-ke ntombi, kwenzeke ntoni? Nya uYanga kwathiwa Melikhaya buhambe naye, chaza kwenzeke ntoni? Hhayi washo-ke ukuthi hhayi kuphume ividiyo. Wathi ividiyo? Ewe kaloku bekumele vele idlale ividiyo, angithi uhead girl. Emva kwe-speech bekumele kudlale ividiyo yebanga lakhe as i-head girl yango-2026. Wathi uMelikhaya ewe anti, kodwa-ke akudlalanga le vidiyo le ebekumele kudlale yona, sokudlale enye ividiyo. Wathi enjani leyo vidiyo? Wathi ividiyo yakhe benoSomila besekamereni benza izinto. Wathi izinto ezitheni? Wahluleka ukuchaza uMelikhaya. Wathi hhayi ividiyo ikhona ku-WhatsApp group wasesikoleni, so ningeza nizoyijonga. Guys, wonke umuntu othi brr, as in like brr guys. uHlathi, uNtsiki, kuzoba uXolani, phela bekade bengekho bona, bafuna ukubona ukuthi kwenzakaleni vele lapha kuleya vidiyo. Hhayi guys, noThumeka ube nje ukubona guys uSomila ebhizi nengane yakhe. uThumeka wathi Yanga
yintoni le? Yanga, kwenzeke ntoni apha? Yo guys, uYanga wamane wakhala, wangazi nokuthi achaza athini. Hhayi uHlathi umane wafriza-ke uHlathi, wakhamisa kuphela ukuthi hawu kanti le ngane ayifundi yini? Emva kwamaphutha amaningi kangaka, still isayifaka guys emaphutheni. Guys, uYanga guys usenkingeni, guys uYanga usenjeni. Basho njalo abanye mewukuthi ngempela usenkingeni eyisigaxa. But-ke asikho-ke lapho. Le emzini-ke kaZoleka ufikile-ke u-Azande wathi, oh sekuklini kanje la ekhaya, bengithi upside down. Wathi uQhawekazi, hhayi baklinile. Wathi uPhulezi, wathi hhayi usaphumile. Wathi oh okay. Wathi awundixelele uhamba nini? Hayi bo sigaxa. Wathi andivanga. Wathi no, ndibuza ukuthi uhamba nini la ekhaya, uhambe phindele laphaya kaNgcukane. Wathi hayi bo Yanga, I mean Qhawe guys. Wathi hayi bo Qhawe, intoni manje, bendithi mina nawe sigrand nje. Wathi no, akukho into esigrand ngayo la. Wathi angithi uBill is off our way manje and sisingakwazi ukuthi simove forward ngempilo yethu. Wathi forward? Kunabantu abaningi kangako bazisa ubuhlungu. Akukho forward ozoqhubeka la, mina nawe asazi kahle ukuthi kwenzakalani phakathi kwethu sobabili. Wathi hayi bo Qhawe. Wathi ewe kaloku wena kusamele wenze sure ukuthi wenza ubulungisa kulabantu abaningi abantshintshela ama-ideas abo. Wathi futhi fuze ngabe wena usejele wena. Wathi nawe nje Qhawe wandiphushela laphaya kwibalcony ngacishe ngafa kaloku. Manje ucinga ukuba nawe umsulwa. Wathi yazini, let's just bury the hatchet man. Asimane simove on, siqale kabusha yonke into. Wathi andikudingi ngisho mina kwi-project yami likamva project. Wena ndikuthembi nje, soze ngakuthemba. Wathi hawu come on, waletha isandla for ukuxhawula. Qhawekazi wangayingena guys yokuxhawula u-Azande, kubonakala ukugela ukuthi usamnyanya ngendlela eyisimanga ngokuthi wayefuna ukutshontsha i-idea yakhe. Akupheli-ke lapho. Kunomuntu phela ohlala laphaya emzini kamawethu okuthiwa-ke nguLwandle, and njengoba ehleli laphaya guys abekho happy at all, especially ubhuti wakhe umawethu. Uthe nje awusho-ke uzomtshela nini ubaba walo mfana lo uMr Zondo ukuthi uhlala lapha endlini. Wathi umawethu hhayi jonga Mfondini, asingamxeleli kwangoku uyabona. Wathi njani? Ngampela-ke guys wabeqhamuka uMr Zondo. Wathi hey gentlemen, can I sit with you? Wathola i-opportunity ubhuti-ke kamawethu. Wathi Mr Zondo, sendivile kaloku uba usephumile uLwandle ejele, kanti-ke uhlala nathi lapha endlini. Akapholisa ngamaseko guys kweSydney. Umane walanda unkosikazi wakhe bahamba bayomlanda laphaya la kuhlala khona umawethu. uLwandle thuka isimanga mebona abazali bakhe bethi memfu. Bathi ndodana sizokulanda. Hayibo. Wathi angiyindawo mina. Wathi cha, sikulungisela ikhaya. Yazi ngishintshe ngisho ibedding yakho, kuzoba kuhle nje kube right. Asambe sekhaya. Wathi ngithe angiyilapho mina, ngikhathele mina ukuhlala nabantu ngingazi kahle ukuthi abafuna ukungamukela. Lapho usho lokho ubuka nje ubaba wakhe ngqo emehlweni guys uSydney. Wamana wathi uSydney, kufanele-ke ukuthi ukhulume lokho. Kodwa ngiyayibuza ngiyayiphendula ukuthi uhlala kanjani nalaba bafana? Ungasebenzi, ungenalutho. Phela wena unamali, awusebenzi. Into nayo nje i-record nje qwi, criminal record. Wadinwa kakhulu guys uLwandle. Wathi ingakho-ke ngeke ngize ngibuyele ekhaya. Umzwile ma, uyizwile indoda yakhe ithini kumina? Wathi mntanami ngicela unganaki into eshiwo baba wakho, wena woze ekhaya, ikhaya lakho likulindile laphaya, sicela nje ukuthi sigoduke. Wathi mina ngizohlala namajita la. Guys ubhuti kamawethu wathi jonga Mfondini, anditsho kabi kodwa kuzomele uhambe nabazali bakho, yazi uyasikrowda lana, yabona ispace sethu sincinci kaloku, asikwazi nanokuphefumula. Wafakaza noma wethu. Wathi kunjalo ndoda, yazi ne-cherry yami mina, mengilethe i-cherry yami la kusho ukuthi ngizokwenza njani manje kukhona nawe la endlini. Cela vaya mfo vaya. Hayibo guys, wabona kuLwandle ukuthi he has overstayed his welcome. Wathatha umthwalo ngowakhe